ngifike la ngizobona ukuthi umsebenzi uhamba ngendlela yini yokugonywa kwenkomo. Ngiqinisekile ngoba nje uma ubuka abantu sebeqale ngo-6 belethe iy'nkomo zabo. Ba-happy futhi ukuthi sesize safika ukuzobagomela. Engikubonayo ukuthi ziningi iy'nkomo zabo. Indawo yase-Herigwala yonke nje iney'nkomo ey'ningi. Kuyasijabulisa nje ukuthi sithole imjovo. Ngesikhathi nagabambe besiba nenkinga yokuthi iy'nkomo zimane zitholakala ezinye sezifile sezidliwa amanqe. Kasidlulisa labona ey'tefeni. Sizogoma iy'nkomo zethu kulesifo esesifile samatele ezizobulala iy'nkomo zethu. Sizala kakhulu siyabonga uhulumeni ukuthi asisize la lento ngoba besezibhale kakhulu ukugula.